sengi-right futhi. Ngicela uqhubeke nempilo yakho ngokuthula nami uzoqhubeka neyami ngokuthula. Uyakuqinisekisa lokho okushoyo? Ngiyakuqinisekisa lokho engikushoyo. Mina sengi-right manje. Awumkhumbuli nje. Ayikho into engathi ngiyayikhumbula because every time engithi ngiyazama mhlawumbe ukumkhumbula. Kuvuka lobu buhlungu lobu engikucabangayo. Lo muntu lo walala nomuntu wabuya same day wazolala nami. Ngobani efuna ukuthi ingane ethi umithiswe yimina ngithi. Nginibingelele nonke babukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. So ke usisivakashele ngoba nakho efuna ukuzozama inhlanhla umuntu owake wathandana naye ngaphambilini. Nokho ke asazi ukuthi mhlambe ubhuti uzovuma ukuthi babuyelane noma mhlambe ngeke azavuma kodwa ke asike sibuke nje ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Saphila njani? Ngiyaphila. Usisi waba isibongo? Wamachi sibongo. Machi. Ababa nama abakamachi. Ogoba olawo lisele uxabanisa abantu belizwe. Oh, okay. Ubuya kuphi? Ehadini kaMachi. Okay, and then la eThekwini mhlambe likhona ekhaya lakhe likhona noma mhlambe uqashile ngoba usondezela isikolo noma umsebenzi? Umsebenzi. Oh, okay. So wahlangana phi ke nobhuti lo ofisa ubuyelana naye? Sahlangana esikoleni eVarsity kahle kahle. Oh, umuphi lo nyaka loyo? It was 2020. Okay. BususeVarsity vele nge2020? Yes, Shothi ukhulile ne? Yebo. Okay, ubani kubhuti igama lakhe? Umzwakhe Bhengu. Oh, umzwakhe Bhengu. Yebo. Okay, ushongololo. Yebo. So nithenhlangana mhlambe wakuphatha kanjani and bezikhona yini ithembiso abeka azenza ngaphambilini mhlambe ezisa irelationship phambili izinto ezakhe irelationship yenu noba u2 noma bongijida nje obovele ekhona nje nje omuhle ngoba nakhe ekhona khona no angifuni uqamba amanga umzwa uyakwazi ukuphatha umuntu wesifazane. Okay. Umuntu wesilisa onecare. Ubehleze enginakekela siphume senze yonke into esifisa ukuyenza njenge couple. Okay. And futhi akukho engingacomplaina ngakho for now. Okay. Yebo. Umuntu kanjani yena ke? Masethiwa nje uyamchaza. Yes, ngiyakunderstand ukuthi uthe vele uyakwazi ukuphatha umuntu wesifazane but yena ipersonality yakhe ke ubhuti onjani? Umuntu ongathanda ukukhuluma kakhulu. Okay. Ohlezi nje othanda ukuthotshelwa njengawo bonke abantu besilisa. Akafuni ukuba sengxabanweni isikhathi esiningi. Uma nje kuneyinkinga mangabe xatshana uyaphuma kushiya. Akasiyo umuntu othanda ukukhuluma kakhulu. Oh, okay. Abuye isimo sesi-right. Mase niyaqhubeka nothando lwenu. Yebo. Manje iziphi izinto nje oyikhumbula ezinhle eseke akwenzela zona nawe futhi wamenzela zona kubudlelwano benu noba u2? Iziningi kakhulu sisi kuningi angenzele khona wangithengela ifoni wangihleze engikhipha ngaso sonke isikhathi bekuhleli kumnandi kwi-relationship yethu nanoma iyiphi inyanga ngama-birthdays ami akakhohlwa. Yes. Okay, so ubhuti lo umfice esingle noma umfice ekade mhlambe kukhona omunye wesifazane abonana naye? Eqinisweni ngamfica esadlula kwi-breakup. Oh, esahila. Yes, so mangimfica ngafike ngazama ukusivala leso sikhala ukuthi angazweli ukuthi khona umuntu osemlahlekele. Okay. Wena ke esidini lakho ke yena ukufice ubusingle noma ube khona nje umunye ubhuti ndlela thizeni empilweni yakho? Yena ungifice sengisingle. Okay. Isikhathi. Uyini ushawe yini kule relationship leyo obuya kuyona nahlukaniswa yini? Mhlawumbe ngabe bekuwena imbangela noma kwakuwuye loyo? No, kwakuyena umuntu wesilisa ekade engizwise ubuhlungu. Okay, so uye waphona ngokwenele wase uba ready ukuthi uzongena kubunye ubudlelwane noBhengu? Yebo, ngase ngaqala ngayinikeza isikhathi ngahila kahle then ngamove on. Yabo sometimes indlela esuke siphuke ngayo kuma previous relationships sipanishe abantu esesinabo manje ekube nabahlangani
and babengekho sihetheka. So wena ngoba uthi uyena ubhuti lo wayerongi ngaphambilini njengoba uphuma kuleyo relationship leyo. So wenze kanjani ukuthi mawusuthandana nomunye umuntu ungambulaleli izono zasemumva la ubuya khona? Ayikho into edlula ukwamukela ukuthi abantu abafani. I-personality yomunye umuntu ayisoze yafana ne-personality yomunye umuntu. And akumelanga sikhiphele kwabanye abantu amacala abangabenzanga. Abangahlangana. Ngazama nje nami ukuhlala phansi, self talk. Ngahlala phansi nami nga-realize ukuthi okay, this is a new chapter of my life and ngifuna ukuthi ngiyenze i-relationship yami ibe right. Oh, okay. So uthando lweni kuliqinile kusukela nge-2020 nathandana nge-2020 nisandahlangana noma mhlambe wamdrayisela nje unyaka mhlambe umnyaka u2 najola nini? Mina sisingiyinhlobo endala ngisashaya ngalolani wabo. Okay. Ushelwa iminyaka u34. And then kwangithatha isikhathi ngoba angikwazi ukuthi umuntu ngisheshe ngivume nje. Ngifuna ukumbona, ngimfunde personality yakhe. Nje sibe nesikhathi kancane nje before size sivumelane. Okay. Shuthi wena womunye wabantu abathi mina angikholelwa ukuthando lokuqala. Ukuthando losuku lokuqala umuntu ngimbonile. Uyilabo bantu labo. Ngingasho ukuthi kuya depend ukuthi imizwa iye yasebenza kanjani nalowo muntu. Okay. So umuntu uyamdrayisela wenza ngendlela yakudala njengoba usushilo noma ngabe ngizwa kodwa ngiyazama ukuziba. Okay. And masumqomile ke futhi uno-90 days wakho nje othi wena before uhlangane naye ngokujulile empedeni. Yebo. Serious? Mina isonto nesonto ngiya-observe ukuthi okay this week senze ukuthi nokuthi yini engi-attractile, ithini plan ye-relationship. Mangimbona yena inyawo zakhe ukuthi inyathela ayithatha kule relationship ufast noma uslow wenza njani noma nje. Uyakwazi unalo ulwazi lokuthi bakhona abantu abathandana isikhathi eside kuthi la bashada khona bahlukana. Mase kuba khona abantu abasanda kuthandana benze zonke izinto bashade manje bahlale ingunaphakade. Yazi njani? Yebo. Okay. So wena mawuthi umuntu uyamdrayisela mayekushela nakhona futhi mawusumqomile uno-90 days wakho kuhlambe ngabe kukusebenzela kangakanani lokho? Ubuka nje ama relationship usudlule kuwona. Kuyangisiza ngoba ngiyenza into ngi-ready. Okay. Awuzumeki prepare. Okay. Ngisho space sokuyi-prepare for everything ukuthi okay. Because mangabe yonke into engizoyenza ngokusheshsha nangale ndlela yena afisa ngayo ngigcina ngingabikho comfortable because ngisafuna uku-observe. I think i-previous relationship yami iyona engi-affectayo because ngifuna ukubona umuntu ukuthi yena uzobehave kanjani. Oh, okay. So kahle ukuthi uqale ubheke ulandelele ukuthi umuntu uyinhloboni ukufundiswe ukukhetheka kwa previous relationship. So bona bongekho njalo into oyifunde ngendlela. Yebo. Oh, okay, ngiyakuzwa. Ngicela ungitshele ukuthi yini le eyanhlukanisa naqhathwa yini njengoba usunokuthi emqondweni wakho lo muntu ngiyamdinga ithi ngizama ukubuyelana naye. Yini yaba inkinga kunina and uzoba nisho engakanani ukuthi njengoba ufuna ukucela uthando futhi ngeke iphinde yenzeke leyo nto leyo? Izidala ukuthi niphinde nihlukane futhi? Angifuni ukuqamba amanga imini engaba sephutheni. Oh, okay. Into engayenza yaba wrong kakhulu and ngiyayisola. Kuyangihlula kwesinye isikhathi ukuthi ngibhekane nabantu noma ngibhekane naye ngikhulume ngayo. Kodwa ngiyathembisa ukuthi uma ngathola elinye ithuba ngakwazi ukuthi silungise. Okay, wenzani? Ngalala nomuntu. Ngiphuzile utshwala ngihambe nabangani bami ngase ngiyakhulela. Okay. Mungakanani umntwana? Una 5. So wahlukana nini kanti no bhuti?
uBhengu? Sona sesiside isikhathi sahlukana kodwa ayikakhulu kodwa ngiyabona ukuthi empilweni yami uyashoda. Okay. So uthe umntana una 5 and nahlukana mhlawumbe usakhulelwe noma wasubelethile? Ingane ubeseyondla. How? Sihlukane nje evele eyondla ingane. Ungangitshela ukuthi ubeyitshela ukuthi umntwana wakhe kanti. Hayi ngicela ungilandise. Kwenzekeni? Okay, sisi into eyenzeka sahamba nabangani bami. Because inkinga esikhathi esiningi umuntu ongafuni ngibe ngiyophuza. Okay. So manje mina ngase ngi-invite omunye umngane wami ethi kuzofika abanye ogayi. Yena uyaphuza ubhuti? uBhengu. Okay. Umzwangi ngimcele kahle ukuthi mzwangi ngisacela ukuhamba nabangani bami. Abe umuntu ngathi akathandi kodwa uyavuma. Okay. Nami bese ngiyahamba ngoba ngithi hayi ngoba uvumile kodwa ngiyambona ukuthi akathandi. Nami ngiya ngokuthi ayiveli hleze ngingcwabela ake ngihambe namhlanje. Ngenza ngenkani. Mangihamba nabangani bami safike saphuza behamba nabanye ogayi. Angikhumbuli kahle ukuthi kwenzakalani. Okay. Ngaphaphama kodwa nje sisendlini. Endlini yabhuti thizeni loyo. Yebo. Okay. Futhi kwaba ukuqala kwami nokumgcina kwami. Oh. Mawuphaphama ekuseni la uphaphama khona esendlini yakhe uqokile noma awugqokanga noma mhlawumbe ukhona into oyizwayo emzimbeni wakho uthi mhlawumbe umzimba wakho uke wasebenziseka ndlela thizeni kodwa wazi. Because ngeke ukuthi umzimba uyakhuluma. Ngenze ukuthi ayo umzimba ngeze ukufihlela lutho wena self uyeza ukuthi hayi shothi bengimatasa indlela thizeni kuyikona ukuthi mhlambe bengidakiwa ngizo angizwanga. Mangiphaphama ngangigqokile ngezansi kodwa ngaphezulu ngagqokanga. Okay. And umzimba wami nje uyayikhulumela ukuthi kuningi okwakwenzeka. Okay. So ngaleso sikhathi mhlambe yini eyenza ukuthi ungathengi ama morning after pills noma mhlambe nje ube nendlela ozenzayo zokuthi kungaze kufike ilungelisha lomndeni ekubeni ubungaziprepayanga? Sisayike into engayizamanga. Oh, okay. Ngazama ngathenga ama-Disprin, ngathenga ama-morning after. Shuthi nje kwakudaliwe ukuthi umntwana afike emhlabeni. Vele uGod unjalo, akunandaba noma uyapreventa noma awupreventi, mefisa nje ukubusisa ngomntwana uyakunikeza. And bahlezi bekhala osisa abapreventayo ukuthi hayibo mina ngangitshela ukuthi ngipreventile, ngifakile implant noma ngiphuza amaphilisi noma yini but nanga umuntu ufikile. So mhlambe kwakufanele vele ubusiseke ngaleyo ndlela. So ngizama ukubheka ke la ekondlekeni komntwana njengoba uthi ubesebhekelelwa uBhengu. The time immediately uthola ukuthi khona ilungelisho elizayo lomndeni uye wenza njani? Because ngiyazi ukuthi ngiyenzeka ukuthi bowazi ubani baba umntwana. Umtshele kanjani uBhengu ukuthi kuze umntwana wakhe? Because uBhengu umuntu ebesiya naye nomnini embhedeni. Ngathi mangibuya ngaprepare idina. Okay. Sase siyalala naye. Because ngangisaba ukuthi if kuze kuphela usuku ngingazange ngibe naye kuyothi leyo ngane emizalo uthi yabala naye abone ukuthi akhambe ngale ndlela not make sure ngisho ngani. Okay. Ngenxa yothando ezinye izinto kwamele ukuthi ngiyifihle ngoba ngangicabanga ukuthi if ethola ukuthi lengane akusiyona yakhe sizohlukana. Manje usethola kanjani ke? Nango phela umntwana useyamondla and umntwana uyakhula and uBhengu kwazi utho wakhe. Usethola kanjani ukuthi akuso wakhe? Kwenzekani? Isikhathi esiningi umzwakhe izinto zakhe bezingamhambeli kahle. Abe umuntu ophinde ahambe ethanda ukuhamba abantu, ehamba abantu. Okay. Shuthi khona umuntu ayakena ofika wamtshela ukuthi lengane ayondlayo akusiyona yakhe. Kanti ubeke wenza nemicimbi yayo ingane. Imbeleko?
Isiphandla. Yebo. Okay. Uthola nje umntwana usemngakanani? Thole kona lo nyaka nje bese na 5. Iminyaka emingaka. Uyazi methanda ukukubopha ukuthi kade umondlisa umntwana angayena wakhe angakubopha. Cause mekuwukuthi ubeyondliwe yena, awukwazi ukuthi ngondliswa umntwana ongaso wakho. Angakubopha mekuwukuthi ikhona indlela. Mhlawumbe mekuwukuthi ukwata ngale ndlela ukuthi kusengaphezulu kwamandla, uvumelekile ukubopha. Cause akukho right. Angisho ukuthi ngiyakujaja, angikho lapho mina. But ngiyamana ngiyakwazisa nje ukuthi unalo ilungelo ukuthi lakubophe ukuthi umondlise umntwana isikhathi esingaka ekubeni akusokwakhe. So njengoba ufuna ukubuyelana naye, ithini plan? Mawubhekile emva kokuba kade ephoxekile sethola ukuthi umntwana akusowakhe, nakanjani wakwata? Nakanjani akabanga saba nokukuthemba? Ongekho-ke lula-ke ukubuyisela umuntu ukuthi akuthembe. Angazi nje, ithini iplan yakho? Ubuthi uzokwenza njani? Bengifisa ukuthi sikhulume, sike sihlale phansi sixoxe. Okay. Nginethemba lokuthi if mhlambe esangithanda yena, mhlambe izinto sisangakwazi ukuyilungisa. As much as ngazi ukuthi into engayenza ayixolele kalula, ngisho ngamthatha isikhathi esingakanani. Ngiyozwa ngaye if esifisa ukuthi sizame. Uma kuwukuthi kusangalungiseka. Shiya nje ukuthi usanda kuthola ukuthi umntwana akusowakhe. Ngaphambilini ke useke mhlambe wambambe nentombi esethandana nawe, noma mhlambe wabamba nje izinto ongayi-understand nje kahle, mhlambe ekhomba ukuthi ngabe ukhona omunye umuntu esifazane athandana naye futhi. uBhengu uwumuntu ongeke uze umbambe kalula. Okay. And uyakwazi ukuyikhulumela. Uma kunento edinga ihlalwe phansi ikhulunywe, uyakwazi ukuyikhavela iside lakhe. Okay. Bengithi mangimbamba kuba ukuthi nje athi bekumngani wakhe, or alande lo mjida omunye umngani wakhe kube ngathi intombi ebizeka umngani wakhe. Kodwa bengazi ngiphume nestory esiphathekayo ukuthi eyakhe le ntombazana. Okay. No, ngiyakuzwa. Angazi, ngiyacela ukuthi sizame. Kodwa nje ngeke angiboni ezokhona ukuvuma, because uyacabanga uma sekuthiwa ugqoka icathulo zakhe wondlisa umntwana owazi kahle ukuthi akusowakho, ukuthi lowo muntu awusamthemba. Kulungile, ngizokuvumela ukuthi ukhulumisane naye, umcela uthando, kodwa angazi ukuthi ubekuthanda kangakanani. Asike sibuke nje ukuthi kuzokwenzakalani. Kodwa ngikufisela inhlanhla. Ngithi ngimlande ke. Esilandelayo. Siphinde sinamukele futhi babukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. So-ke ubhuti uvumile ukuthi asijoyine. Angazi noma sokhona ukuwina noma cha. Kodwa ke asike sibone ukuthi ingabe kuzokwenzakalani. Bhuti uyaphila? Yebo ngiyaphila sisi, unjani? Ngiyaphila nami. Waba sibonga? Ngwabhengu Sibonga. Okay. So usise ngihleli naye, uyamazi? Yebo ngiyamazi. Umazela kuphi? Ube girlfriend yami. Ubeyi? Yeah. What happened? Into eyenzekile yabo kahle wangishaya ngebhomu lo sisi lo engakusho. Ibhomu lani? Lengane ukuthi ngakhulisa ingane mina engasiyona kahle yami, so ngadecide ukuthi okay asihlukana. Oh, okay. Mhlambe ngesikhathi uqala ukuthola lokho waphatheka kanjani? Hlezi kuzoba buhlungu ukuzwa into enjalo, akaze kwabalula. Yabo le nto leyo. So nakumina kwabanzima ukuthi ngizwe into enjalo. Okay. Mhlambe awumlimazanga, akhulumanga naye kabi, wavele wakhetha ukuhlehla. Yeah, ngumuntu onjalo because angizwani ukukhuluma kakhulu. So into mengiyibona ukuthi mhlambe khona la izosifikisa khona yabo, ngithi hayi
ayihlehle yabo le nto leyo. Okay. Khetha ukuphuma emntwini so that like ngizogwema izinto ey'fana nazo lezo. Emva kokuhlukana kwenu useke waba ne-conversation naye mhlawumbe nikhuluma nje ngezinto nje ngokwazana kwenu noma wathula niqeda kuhlukana kwaze kuba today? No, saba nayo conversation like ngifuna ukwazi ukuthi lento ayenzile uyenzeleni. But isizathu angiyitholanga ukuthi nje wayedakiwe. Yabo. Kwenzeka lokho kwenzeka-ke. Okay, kulungile. So manje ngiyacela nje ube neqiniso ukungitshela ukuthi usekhona omunye umuntu othandana naye noma usahleli usingle usazama ukuphola enhlizweni ngendlela walimala ngakhona? Okwamanje ngingathini akekho umuntu nje engathi ngiserious kuyena ngithandana naye. Akekho kwamanje. Uyabamba la ubizwa khona noma akho umuntu vele awubamba wenza lutho? Yeah, njengomfana kumele ukuthi nami yabo ngibe right kodwa nje akekho umuntu engithola naye. Okay. So, njengoba sicela ukuthi usijoyine kungenxa yokuthi uke wabhala ibhalele show ethi Love Back ngoba nakho ifisa ukukhulumisana nawe ekubhekile uphamu kwakhe. So ngiyacela bandla umlalelisise ukuthi why ubiziwe la. Ngiyacela. Mayizokhuluma iqiniso ngizokwazi ukuthi ngimlalele. Ngiyabonga. Because njalo kuhlezi ngithola amanga wodwa akhulumayo. Ngiyacela ukukhulumisana naye. Sithando sami. Ungaqali nje Ngicela ungilalele. Ngibizele kule show because bengifisa ukuyithoba kwena. Ngixolise ngengakwenza empilweni yakho. Ngiyazi ukuthi ngangirong kwangamelanga ngenze lento engangenza. Ngenziswa ukukuthanda. Nongakwazi uvumela ukuthi ngilahlekelwe wena. Ngoba ngacabanga ukuthi uma ngiqhubeka ngale ndlela kwasekwenzeke ngayo ngizolahlekelwa wena. Of which izinto engangingayiseli ngokuthi yenzeke empilweni yami. Ngizocela ukuthi ungixolele. Ngiyakuzwa. So wena kuzo zonke lezi zinto ezibalayo ucabangela iside lakho wedwa ukuthi wena uzizwa kanjani ngaleso sikhathi like mina ungibeki ndawo lapho lezi zinto usayishilo. Usayicabangele wena wedwa ukuthi okay ukuthi uzolahlekelwa yimina kanjani awucabanga ukuthi mina lento izongilimaza kanjani ekuhambeni kwesikhathi ngitholile. Kanti kwakungaba kuhle kube wayikhuluma ekuqaleni nqa. Singaze nje ngize ngizame ngikhuluse uyacabanga amandla engiwafakile kulo mntwana ekhula. Sithando sami ngakucabangela ngoba ngacabanga ukuthi izofika kanjani kuwena leyo nto uma uyazi. Ayikho into ayicabanga. Yazi uyaqhubeka namanje namanga. And lento yakho iya ngokuya ngicasula manje serious. Ngixolisa. Xolisa into yenza ngeyibomu. Kwaba isikhathi esincane. Kusho ukuthini lokho? Angithi uyaboda manje ukuthi impilo yethu iyama ngalesikhathi esincane wena waba naso. Ngapheka nabangani ngaxolisa. Manje uthi mina ngenze njani? Kwenziweni ke? Ngifisa ukuthi silungise izinto ungixolele. Noma kungeke kube lula mhlawumbe kuzothatha isikhathi kodwa bengifisa ukuthi sihlale phansi sikhulume. Ngoba uma ngithi ngiyakufonela ama-calls amawabambi ngibone kuyindlela engcono le ukuthi ngibhalele la ekhaya ukuze ukwazi ukuthi sikhulume ukuze ukwazi ukuza la because awufuni ukungibona. So iyona ndlela engicabange ukuthi le ingaba ngcono uma sihlala phansi sixoxe ngalolu daba. Of course vele mina bengeke ngize ngisakhuluma nawe. Bengeke ngize ngisabuyela kwena because unamanga too much. Yabo. Ngiyakuzwa konke ukushoyo kodwa ngisaqamba manje sengiwayekile ngeke ngisaphinde ngiwaqamba. Yabo into yokuqala yenzekile sengilahlekelwe ukuthi ngikuthembe wena. Yabo. Yilokho okokuqala nje sokwenzekile. So angisakwazi ukuphila nomuntu onjalo. Like yini esizoyenza nomuntu engamthembi mina? Ngiyavuma umuntu memumbi akabe mumbi wonke kodwa kuba khona izinto othi uhlala phansi uyikhumbula kube khona la okuhle khona ukukhumbulayo. Ngicela ukuthi ubuyise lokho engangikwenza empilweni yakho okuhle. Ngiyakubona ukubi kodwa ngicela ukuthi ungakhohlwa nokuhle esikwenzile sobabili.
okuyiqhubile i-relationship yethu. Ngiyakuzwa ukuthi uthini kodwa yabo zonke lezi zinto eyishoyo ngiyakubona ukuthi like ufuna ungidrive yabo ufuna ungena emqondweni wami kahle kahle. Ngiqondile. Like mina sengasithatha isinqumo yabo isinqumo ngasithatha eqaleni isona esiyiqiniso. Angisafuni ukuba nawe empilweni yami. Angisafuni ukuba nawe empilweni yami. Sengi-right. Ngiright ngizamile ngiyahila ubhizi manje ungibizela la kulezi indawo lezi ongibiza kuzona. Ukusho ukuthi awusoze waxolela. Angisoze ngaxolela kule nto wayenza mina. Angifuni ukuqamba amanga lo ngifihlela noma mhlawumbe ngikupretend angisoze ngaxolela. Into wayenza ngiphula inhliziyo kaningi because even ngisho relationship manje engangena kuyona ngisazoba nalokho kusaba lokho ukuthi naye ngasenze lento leyo wena wayenza. Ngiyacela sithanda sami. Ngicela ukuthi uzame okungenani. Ngiyazi ngeke kube lula. Noma kuzokuthatha isikhathi kodwa ngiyafisa ukuthi silungise izinto. Manje uzama nje ukuchiphiza inyembezi. Ezani inyembezi? Angikhali. Kuthi nje ukhalela izinto ozenza wena. Izona ezikukhalisayo izinto ozenza wena. Yabo ukuthi ima awuboni ukuthi ungenza slim mina. Angikwenzi slim. Angikaze ngakwenza slim. Kwaba yiphutha. Namanje usaqhubeka. Kwaba yiphutha elikhulu. Kuyina namhlanje ngayisola. Ikhona into enjalo eyiphutha. Ungalala nomuntu uthi iphutha wena. Kangiphuzile. Kwaba yiphutha. Nje ungazongenza slim mina. Ayikho into enjalo akwazi ukuthi ulale nomuntu uzongitshela ukuthi iphutha wena. Zonke izinto esiwenzenza iphutha. Kodwa nami ngaxolela kwamaphutho kade wenza. Mina alikho iphutha engangalenza elikhulu okudlula leli lakho wena olenzile. At least la maphutha lawa. Wena bulala nabangani bami wena. Ngixolela. Ulala nomakhelwane, ingane yakamakhelwane. Manje next door wami. Wena manje ubuyisa wonke lawo maphutha lawo ublema ublema mina manje wena. Ublema mina manje wena ephutheni lakho sekuyimini imbangela manje usufuna ukuyenza ngami lento le. Mina ngikhulisa ingane engasiyone yami. Wena manje uthatha konke lokho usukuphosa la kumina ublema mina. Mina manje sengiyiphutha. Ngicela ukukhumbule kahle ukuthi ngalola suku sasingazwani kahle. Angazongijwayela yabona soqabanga ngempela. Mhlisa umoya. Mhlisa umoya. Ngizama ukuchaza ukuthi kwakuney'nkinga esasibhekene nazo. Ngangisanda kubamba ephutheni, uyakhumbula? Ngazongitshela ngamaphutha mina nje. Ngalinge nje uzongitshela ngamaphutha. Awekho amaphutha emele ungitshele ngawo wena. Zonke lezi zinto obuzenza ngiyiboma. And ngakukhuza ukuthi ufuna ukuhamba nabangani bakho. Ngikukhuzanga. Wahamba ubona ukuthi angifuni. Nami ngangazi ukuthi kuzokwenzakalani. Okay, waqhuba ngenkani yakho ngithi uhamba, inkani yakho yakubeka. Ingoba nami ngangasakuthembi, nami ngase ngifisa ukuyijabulisa nabangani bami. Ngithi ngiyishayisa ngoba. Wow, asithembani vele, asithembani. Asihlale kanje singathembani. Angithi awungithembi, nami angikuthembi manje. Asihlale kanje singathembani. Nendlela ikhona. I-second chance into engaba khona. Alikho ithuba la, alikho ithuba lesibili entweni enje. Yabo enje ngizokutshela nje uyayikhohlisa yeso. Alikho elinye ithuba elizoba khona. Ayikho enye into ezokwenzeka. Serious. Awukwazi ukukhuluma njalo. Shongololo, awusamthandi? Cha lutho akusekho lutho lwakhe. Ezinhlobo. Ngiright ngayo. Because manje wena stereo yambo zonke izinto akade ezenza yena. Useblema mina manje ngamaphutha ami. Shuthi wena ungibizele la ukuzongitshela ngamaphutha ami. Cha, ubungazili ukuzoxolisa iphutha lakho. Akunjalo. Bese ngizama ukuchazela ukuthi kungani ugcine sengithola ngiphika nabangani. Mina bethu angifuni umuntu angicasule yezo. Angizwani nokukhuluma. Angizwani nakho konke uyangazi. Kodwa ngifuna umuntu angicasule ngoba manje kufela ngicasuke khona yezo. Usungiphula inhliziyo sekwanele kubezelela. Sengi-right futhi. Ngicela uqhubeke nempilo yakho ngokuthula nami ngizoqhubeka neyami ngokuthula. Uyakuqinisekisa lokho okushoyo? Ngiyakuqinisekisa lokho engikushoyo.
mina sengi-right manje. Awumkhumbuli nje. Ayikho into engathi ngiyayikhumbula because Angi-understand ukuthi uhethekile. every time engithi ngiyazama mhlawumbe ukumkhumbula. Kuvuka lobu buhlungu lobo engikucabangayo. Lo muntu lo walala nomuntu wabuya same day wazolala nami. Ngobani efuna ukuthi ingane ethi umithiswe yimina ngithi. Uyayicabanga leyo pain leyo ukuthi akangicabangeli kanjani. Uyacabanga lokho. Indaba ungijwayele kabi nje. Ngaxolisa. Indaba ungijwayele kabi. Yini oyixolisayo wena? Ngaxolisa. Yini oyixolisayo indaba ungijwayele kabi. Yabo ukuthi ungiboni kahle kahle. Ngijwayela kabi. Indaba ujwayela abantu kabi. Hayi ngoba ngikujwayela nami. Indaba ungangihloniphi. Okay, Kwaba yiphutha. okay, awungihloniphi. Lento wayenza iphutha. Kwaba yiphutha. Iphutha njani leli? Because okay, kusayiphutha ubuya uzosula ngami. Ingane osuyitholile kwaba yiphutha nalelo ukuthi uzosula ngami. Kwaba yiphutha. Ngazi ukuthi sengikhulele mina ngaza kuwena njengomuntu wami ekade ngivele ngithandana. Okay. Kwaba yiphutha ukuthi wena wazi kahle ukuthi mina ngikhulisa ingane engasiyona yami wangitshela kwaba yiphutha nalelo. Ngoba kade ngishilo ekuqaleni ngangisaba ukuthi uzongishiya. Wena ucabanga indaba zokuthi mina ngizokushiya ucabanga ukuthi impilo yami mina lento le wena ongenzisa yona izophelelaphi. Yabo ukuthi uyicabangela wedwa kahle kahle. Shuthi kahle kahle njengoba kade ngiphila nawe mina wena uyicabangela wedwa kulothando lolu. Cha kunjalo. Cha ukuthi ngijwayela kabi serious. Ngijwayela kabi serious. Mhlawumbe cathi ngiyasaba ukubeka isandla mina. Cathi ngiyasaba esicongeka nawe congeka ikho into ongibambelayo. Mhlawumbe ngiyasaba ngokubeka isandla. Ngoba nakho uphethe lezi igora zakho ngizokushaya phambi kwazo mina. Ngaxolisa. Ngazongijwayela nje kabi. Malutho. Alingi nje. Siyaxolisa kakhulu ukuthi sikuthunuke mhlambe busa kwi-process yokuhila. Kodwa usisi bezocela uthando futhi and ezoxolisa kodwa ngiya-understand ukuthi uyaqinisa ukuthi awusafuni ukuphinde ube naye futhi. So okusho ukuthi ngihlulekile ukumsiza usisi ngoba into ebeyicela ayibangisakwazi ukwenzeka. So ukuze ngizoba neshock ukuthi uphephile ngiyacela bhuti ungikhiphele yena. Mfethu musungibamba ngiyakwazi uyiphumela mina. Ungangibambi. Ngusathe ungibamba. Ufila kanjani ngayo yonke lento le? Angifuni ungasho ngiphatheke kabi. Ngoba benginethemba ukuthi mhlambe lento izolungiseka. Okay. Noma uzonginikeza-ke i-chance ukuthi ngiyabona ukuthi usadiniwe njengasekuqaleni. Akakadluli. Bengitshe ukuthi mhlambe manje sekuzoba nemihluko. Ngiyaxolisa ukuthi ngingakwazi ukukusiza ngendlela obufisa ukuthi ngikusize ngakhona. Angazi mhlambe angazi uyabona ukuthi kwakuthiwa umbuza kusasa ukuthi ungakhona ukubuyelana no-Ange. Still asangakutshela into because akakapholi kahle hle kubuhlungu. So ngiyacela ukwehlisa umoya mhlambe indlela fanele uvume ukuthi hasho ukuthi ngeke kusenzeka. Ngiyazi ukuthi uyamthanda kodwa and mhlambe akwenzekanga ngendlela ofisa ngakhona ekuqaleni njengoba kade uphumelele nabangani. Kodwa ke mhlambe kufanele udile nawe nomntwana wakho umkhulise nje mhlambe unikeziwe ukuthi fanele umkhulise wedwa kulesi sigaba lesi. Mbuke lapha ekhaya sifika ekuthenini silivale la uhlelo ngesimanga sokuthi ubhuti unqabile ukuthi aphinde abuyelane nomuntu ayethandana naye. Ngizibonelile nani ukuthi khambe kanjani and uyaqinisa ukuthi akasafuni uphinde abuyelane naye. Okubuhlungu ke. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Ngiyanithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.